siphenduke egameni lenkosi yethu uJesu, siphenduke bazalwane. Awukwazi ukufikela kwesaba uthembe inkosi uJesu. Awukwazi bazalwane, umhlabelelo usushilo umhlabelelo, kodlula izulu nomhlaba, kuqhephuke ngisho namatshe. Labo bebesaba bangenalo ithemba eliyinkosi uJesu, kodwa akayokusaba umthembayo uJesu. Pho thina sisaba kanjani? Engakaqhephuki namatshe, sisaba kanjani? Sisazwe nje iy'nkulumo ey'shiwoyo esingazazi. Sisaba kanjani bazalwane? Sisaba kanjani? Ngoba fanele thina singasabi lutho. Fanele thina ukusaba kungafiki egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngoba siyatshengisa ukuthi thina sakhile edwaleni eliyinkosi uJesu. Egameni lenkosi uJesu siyafana naye lo inkosi ekhuluma ngayo. Ilona lo oza kimi ezwe amazwi ami awenze. Ufana nomuntu owayakha indlu wemba washonisa. Wayakha indlu wemba washonisa. Iqinile indlu yakhe, iqinile egameni lenkosi yethu uJesu. Wabeka isisekelo edwaleni. Isisekelo sethu bazalwane sisedwaleni. Idwala elinguKristu uJesu ongayiphikisi. Egameni lenkosi yethu uJesu ongayiphikisi bazalwane. Ekufikeni kwesikhukhula umfula washaya leyo ndlu. Zizofika bazalwane iy'khukhula, zizofika.